Senkezweni. Udidekile umndeni wasemzimkhulu njengoba uthi uxakwa ukuphuma kwezidombu ezihamba ngabili kuwona lo mndeni. Umndeni wakwaGapela usekuze kwaba amahlandla amathathu manje kuvela umshophi walolu hlobo. Ilungu lomndeni eliyindodana endala umnumzane Nzuzo Gapela uchazile iSolezwe ngempelasonto ngakho konke okuqhubeka kulo mndeni. Uveze ukuthi ngo-2007 inhloko ekhaya umnumzane Thatezakhe Gapela waginqika nemoto kwashona kanye nendodakazi yakhe. Lesi sehlakalo esithenzeka ku-N2 emgwaqeni obheke kwaDukuza ngosuku olwandulela iKhisimusi. Uthe lesi sehlakalo sabasheba bekhungathekile bawumndeni. Uthe kwaphinda lokho ngo-2010 ngesikhathi kuhlasela izigilamkhuba kulo muzi zadubula indodana yakhona umnumzane Sandile Gabela nengane yakhe eyomfana yeminyaka engu-16 ngaleso sikhathi. Uthe baqala ukunyusa izihlonze basola ukuthi kukhona ukushaya amanzi lapha base baqala ukusukuma behamba abantu ababonayo. Ngeke kwedlula ngoDisemba uthe ilungu labo lomndeni lakhala ngekhanda lashona, wathi ngemuva kwensuku ezimbili umfana wakhona wagwazwa ngabafana bezama ukumbamba inkunzi eThekwini. Abazi manje ukuthi-ke bathini ngale nto. Kuyabacacela nje ukuthi inkulu into engahambi kahle kulo mndeni uma kunje. Chaza uthe sebazame konke ukubhula lo mlilo kodwa kunhlanga zimuka nomoya. Uthe akukho nokuncane nje ukungabaza mayelana nokuthi kukhona okudinga ukulungiswa emsamo. Uthe ziningi kakhulu izinyanga esebazihambile kodwa kunhlanga zimuka nomoya. Sebahlalele uvaleni lokhu nje uma kungukuthi kuma umkhokha awuvaleke phela ngoba kuyacaca ukuthi-ke uzobashaya ubabhuqe kulo mndeni. Umnumzane Bongani Gumede umelaphi wendabuko wakhona emzimkhulu uthe kukhona okudinga ukulungisa kulo mndeni. Uthe uma bengenankinga bangasondela kuyena kukhona okungabalekelela ngakho. Uthe lo mndeni kubonakala sengathi ubhekane nomkhokha onzima kakhulu.